Ngiyababingelela abalaleli. Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi Ushembe Nezombusazwe. Njalo uma sikhuluma ngoShembe sisuke sikhuluma ngomprofeti Ushembe. Ngoba ukuthi Shembe kwabe kuligama lakhe. Kumele ngaso sonke isikhathi sikwazi ukwahlukanisa phakathi komfundisi nomprofeti. Kanjalo futhi naphakathi komprofeti nesangoma. Umfundisi umuntu othunywa ngabantu kuNkulunkulu, kanti umprofeti ngumuntu othunywa nguNkulunkulu kubantu. Esikhathini esiningi umfundisi ukhuluma lokho okuzojabulisa abantu noma engeke abajabulise bonke. Kodwa umprofeti ukhuluma lokho okuzojabulisa uNkulunkulu omthumile. Kungakhathaleki ukuthi abantu bayawamukela umyalezo wakhe noma cha. Umfundisi akamazi uNkulunkulu kodwa uyakholwa ukuthi ukhona. Kanti umprofeti uyamazi uNkulunkulu ngoba vele uNkulunkulu usuke ekhulume naye. Umprofeti wembathwa ngumoya kaNkulunkulu obizwa ngokuthi umoya oyingcwele. Kanti isangoma sona sembathwa ngumoya womuntu osewafa obizwa ngokuthi idlozi. Umprofeti ulawulwa ngumoya oyingcwele namandla akhe angawomoya oyingcwele. Kanti isangoma silawulwa idlozi ngamandla alo. Njengoba sengishilo uShembe wabe engumprofeti. Lokho kwenza ukuthi indlela owabebuka ngayo ezombusazwe ingakheki phezu kokucabanga kweqembu elithize lezombusazwe. Kodwa yakheke phezu kokuthi uJehova uthini. Ake ngiveze isihlabelelo 120 uShembe owasibhala eminyakeni yo-1920. Lesi sihlabelelo sithi, South Africa vuka, zokhele izikhuni zakho, zisondele zonke izizwe, ziwothe umlilo wakho. South Africa vuka, ulibase iziko lakho. uJehova uThixo wakho akunike elakho iziko. Asikho esinye isisekelo kuwena Afrika. uJehova kuphela oyisibani sakho. Ngiphelele ngiyethemba liyophuma bengathandi ilanga lakho Afrika, zolotha zonke izizwe. Lokhu kukhuluma kaShembe akwejwayelekile kwezombusazwe ukukhuluma ngoJehova uthi akanike iSouth Africa layo ukuze ilibase. Uthi uShembe iSouth Africa ayizimele, kodwa lokhu kuzimela ikuthole kuJehova. Kuverse 3 uze akubeke ngokusobala ukuthi asikho isisekelo sokwakha eAfrika, kodwa uJehova kuphela oyisekelo. Evesini lokuqala uthi iSouth Africa ayokhele izibani zayo ukuze zisondele zonke izizwe zizokotha umlilo wayo. Lapha uthi uShembe iSouth Africa ayiziveze emhlabeni ngokwenza izinto ezinhle ezizoheha izizwe zonke ukuba zize lapha eSouth Africa. Le nkulumo uShembe wayibhala eminyakeni yama-1920 lapho lalingakabikho izwe lase-Afrika elabe selikhululekile. Ngo-1995 iSouth Africa yakhululeka. Zonke izizwe zeza ukuzoyibungaza. NgoJune 2010 iSouth Africa ibe ne-World Cup lapho zonke izizwe zibuthane khona zababaza ikhono layo. Kanjalo futhi nangomhla ka-8 January 2012 sibone izizwe zitheleka lapha eSouth Africa zizokotha iziko lomgubho we-ANC. Lo myalezo kaShembe uthi South Africa vuka usungumthandazo nesiprofeto esifezekile. Uthi uShembe ngiphelele ngiyethemba liyophuma bengathandi ilanga lakho Afrika, zolotha zonke izizwe. Ngokusobala uShembe wafunga ukuthi iAfrika iyokhululeka nokuthi zonke izizwe ziyokotha iziko leAfrika. Umbuzo uthi wakwazi kanjani lokhu uShembe ngo-1920 ngoba alikho izwe lase-Afrika elaselikhululekile. Njengoba amabhunu ahlula amaZulu encome abe esenza isikhumbuzo sokubonga uJehova ngomhla ka-16 December, lokhu akwenza iholide. Abantu abaningi abamnyama ngalolu suku baye emabhishi biyongcebeleka. Kodwa uShembe wakuphika lokho. Wathi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu afike acele uNkulunkulu kuba akunqobe.
nempela akunqobe, bese kuthi ngosuku akunqobe ngalo enze isikhumbuzo sokubonga uNkulunkulu. Kodwa wena utholakale kungakuhluphi ukunqotshwa kwakho, ngalolu suku ubonakale uyongcebeleka. Ushembe wathatha lolu suku lukaDisemba 16 walenza lwaba usuku lokulila oluzophikisana nokubonga kwamabhunu kuNkulunkulu ukuthi asinqoba. Ngalolu suku ibandla lamaNazaretha labe lizila, lifake izingubo zamasaka, bazithele ngomlotha emzimbeni, ethandaza elilela isizwe esimnyama. Ushembe waqamba ihlabelelo 12 esahlatshelelwa ngoDisemba 16 esithi, uJehova usishiyile singabadingi nabasweli. Haleluya, silileleni namabandla asezulwini. Asinanto esandleni, siza impela Nkosi yoxolo. Asinababa, asinamame, asinamfowethu wokusembeza. Hawu Jehova, usishiyile impela ebuntandaneni obungaka. Siyaludinga ucezwana lesinkwa lokuphumuza imiphefumulo yethu. Usihlanzile ngani impela, usikhumbule uNkulunkulu wethu. Haleluya, silileleni nina mabandla asezulwini. Lesi sihlabelelo sihlabelelo sesililo lapho uShembe wabe elilela isizwe sakithi ngokwehlulwa amabhunu, ecela kuJehova ukuthi asikhumbule. Ngaso sonke isikhathi uShembe wayebe nomthandazo owabe ungowesizwe, njengoba sizomuzwa kulomthandazo ozolandela. Lapho wayithandaza khona mhla ka-1 kuJulayi 1929 eKuphakameni. Lo mthandazo ungokuvuma izono zethu nezokhokho bethu. Nkosi, simi phambi kwakho, akungabi isinengiso ukuhamba kwethu phambi kwakho. Akuthandeke ukuma kwethu phambi kwakho, izinhliziyo zethu zidabukile. Zinosizo olukhulu Nkosi, ngosizo olusehleleyo ngenxa yezono zethu nomkethu, namadodana namadodakazi ethu. Siyavuma Nkosi entokozweni yokhokho bethu bakudala. Siyavuma izono esizenzileyo ebusweni bakho. Buyela kithi usithethelele. Asinakuphila ngaphandle kwakho. Usithethelele Nkosi. Sikhumbule ngomsa wakho. Sithi hawu sonile thina. Obaba bethu owawuthokoza ngabo emandulo, yiba nomusa ekunxuseni kwethu Nkosi Jehova. Okhokho bethu wabe ubanikile lo mhlaba, namhla Nkosi osewunikele izitha zethu ezihlekisa ngathi. Namhlanje igama lethu liphenduke igama lokuphela. Siyabulawa singenambuzeli. Amadodakazi ethu bawangcolisile singenambuzeli. Omkethu basishiyile singenambuzeli. Buyela kithi Nkosi yomusa nesihawu. Nanxa wawujabhile ngathi, thokoza ngathi namhlanje. Izulu nesibhakabhaka kusemandleni akho, akukho okwehlula wena. Siyavuma Nkosi mabizwa sabele, sabela kithi. Sibuthe ekuchithekeni kwethu ngesihawu sakho. Asisena sithunzi nakumadodana ethu ngenxa yokutshingwa kwethu nguwe. Baba Nkulunkulu, siphambi kwakho kanye namakhosi ethu omkhathi ngenxa yezono zethu. Wasenza impango yezizwe zonke eziphansi kwezulu. Sidinga abaqondisi bokuzihlela phambi kwakho. Siyavuma Nkosi izono zethu kanye nezokhokho bethu abonile ngazo ebusweni bakho. Siyavuma izono zethu nezokhokho bethu nezenkosi yethu yakudala usenza ngakhona. Nkosi, buya entukuthelweni yakho esiwele phezu kwethu thina sizukulwana. Usichithile Nkosi njengamanzi amabi angasafanele lutho. Namhla sinyathelwa ngezinyawo yizo zonke izizwe nezizwana. Ukujabula kwakho ngathi sekuphelile, sekwande ukujabha ngathi Nkosi. Siyavuma izono zethu nezokhokho bethu abonile ngazo ebusweni bakho. Siyavuma Nkosi izono zethu nezenkosi yethu yakudala uShaka, nezono zethu ezenza sabulala uShaka emzini wakhe kwaDukuza. Wakhuluma yena ekumbulaleni kwethu, wathi lobuswa izinkonjane. Thethelela Nkosi izwe lethu, libuswa ezidla ngodaka, thina sizintandane.
Siyavuma izono zobaba bethu nezenkosi yethu yakudala uDingane. Ungajabuli inkosi ngokuchitheka kwethu thina zizukulwane zabo. Ngenxa yezono zethu isizwane esincane kangaka amabhunu asibulala asigcwalisa umfula omkhulu Income. Ibhunu lilinye labulala 50. Saphuphutheka thina nobaba bethu. Umfula awuphuzwanga izinsuku eziningi ngenxa yegazi lobaba bethu. Zaze zabola amanqe ezinyoni zomkhathi zadla izidumbu zobaba bethu. Baswela umncwabi. Ngokusinikela kwakho Jehova ezitheni zethu. Nanamuhla izitha zethu ziyatshakadula ngathi. Zibonga lolu suku owasichitha ngalo njengamanzi amabi angasenamsebenzi. Sisebusweni bakho sihawukele inkosi. Buyisa isandla sakho sobunene. Nanamuhla abantwana bamabhunu bacebile ngezwe lethu. Izingalo zabafazi bethu esicamela kuzo ebusuku kuze kuso zigcwele izinyembezi zokudabuka kwezinhliziyo zabo. Sihawukele inkosi ngomsa wakho omkhulu. Amadodakazi ethu ayizigcili phansi kwamabhunu. Izintombi zamabhunu zichethela ezindlini. Amadodakazi ethu aba ngabaphiphi balawo manyala onke. Sinosizi ngokusichitha kwakho Nkulunkulu ezinyaweni zezitha zethu. Asinazi inkuni namuhla sizithenga ngemali. Asinamanzi nawukuhlamba izandla zethu. Sihlamba ngezinyembezi zomkethu nezamadodana ethu. Abasikhalela osizini esingenakubasiza ngalutho kulo. Siyavuma Nkosi izono zethu nezamakhosi ethu omkhathi. Ompande nezinduna zethu abazenza ebusweni bakho. Babulala abantu bengabangcwabi bebayeka badliwe izinyoni zomkhathi. Waze wabanikela ezitheni zabo Nkosi. Siyavuma izono zenkosi umpande ekumemeni kwakhe izizwe zibulale uDingane. Shaya Nkosi uphozise ngokuba silusapho lwakho. Buyela kithi nathi sibuyele kuwe manje. Sizihlanganisa Nkosi zonke izizwe zakithi emfundisweni yokuzwana niyokuthobelana nawe. Siyavuma Nkosi izono zethu nezobaba bethu abonile ngazo ebusweni bakho Nkosi. Siyavuma izono zethu nezenkosi yethu uCetshwayo. Wachitha igazi elingenacala wabulala unina uNomatshali. Lapho umpande wamqalekisa khona wathi awusoze walibusa lobuso abamhlophe. Nempela kwaba njalo Nkosi. Siyavuma Nkosi izono zethu nezenkosi yethu uCetshwayo. Wachitha igazi elingenacala wabulala inkosi enkulu uMbuyazi. Siyavuma izono zethu nezinduna zethu osihayo. Bachitha igazi elingenacala babulala omkabo. Namhla Nkosi izinhliziyo zethu zigqoke ingubo yezinyembezi. Siyavuma Nkosi izono zethu esizenzileyo ebusweni bakho. Buyela kithi usithethelele. Asinakuphila ngaphandle kwakho. Wasidala Nkosi. Sikhumbule ngomsa wakho. Siyavuma ebusweni bakho. Sithi hawu sonile thina. Singumhlambi wezwi lakho. Wasidala ngezwi lakho. Siboshiwe ngezinhliziyo zethu. Sikhulule mkhululi wethu. Usikhumbule Nkosi Jehova. Usikhumbule ungasitshingi. Azijabhe izitha zethu azingathokozi ngathi. Amen. Lo mthandazo awudingi ukuhunyushwa ngoba usichaza wona. Imfundiso kaShembe yayithi njalo uma uvelelwa yinto ebuhlungu ufuna ukwelekelelwa nguNkulunkulu, kumele uthi uma uguqa kuNkulunkulu uqale uvume izono zakho kuJehova. Ungathi uma uza kuJehova uzibone wena ungenacala. Le mfundiso kaShembe siyahlangana nayo eBhayibhelini kakhulukazi uma ufunda incwadi kaNehemiya 9 verse 1-2. Lapho sitshelwa khona ukuthi abantwana bakwaIsrayeli babuthana bezila ukudla benezindwangu zamasaka nothuli phezu kwabo, bengasihlanganisi nabezizwe bonke, bemi bevuma izono zabo nokona kwawuyise. Ushembe njengomprofeti kaNkulunkulu yonke into owabeyenza yabe isekelwa uJehova, ihamba ngomyalezo kaJehova. Ushembe wabhala umthandazo weSabatha
owathi uyofundwa ngamaNazaretha kathathu njalo ngeSabatha. Lo mthandazo ufundwa ntambama ngoLwesihlanu sekungene iSabatha, ekuseni ngeSabatha nasenkonzweni yasemini ngeSabatha. Isandulelo somthandazo sithi lesi sihlabelelo esesizukulwane, isihlabelelo sokuzila, isihlabelelo senkumbuzo kaNkulunkulu. Uma siqala sithi mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwana zenu ngokuba umusa wakhe uhleli phakade. Ushembe ube esebhala zonke izizathu zokuba amaNazaretha nezizukulwana abonge ngazo uJehova. Izizathu yilezi ezilandelayo. uJehova wasibusisa phezu kwemizi yezitha zethu, wabachitha ngengalo enamandla onke. uJehova wasihola ebusweni bezitha zethu, sabusa phezu kwamagquma nezintaba zawo, sabusa phezu kwemizi yabo echithekileyo. Zasibheka zijabhile zingenakusho lutho. Wabavikela ngamakhosi anamandla, wasikhulula ngokusithanda kwakhe. Wababeka entendeni yesandla sakhe, wachitha icebo labacebi babo, waphendula ubugqili babo baba ubukhosi. Ngenkathi uShembe efundisa amaNazaretha lesihlabelelo, amakhehla amadala ambuza athi kuye, "Nceku yenkosi, imaphi lamagquma nezintaba esabusa kuwo? Imiphi lemizi yezitha zethu esabusa phezu kwayo? uJehova wasihola phezu kwaziphi izitha zethu? Imiphi lemizi echithekileyo esabusa phezu kwayo? Ngeyobani yona lemizi? Iziphi izitha zethu othi zasibheka zijabhile zingenakusho lutho?" Uthi-ke umprofethi, "Ngiyabonga batabami ukuthi ningibuze lo mbuzo, ngoba lokhu kuyimfihlo yasezulwini." Uthi uShembe, "Njengoba ngithi lesihlabelelo ngesesizukulwane, lesihlabelelo sikhuluma ngenkathi yamanje nenkathi ezayo. Nina nizohlabelela nikhumbuza uJehova ngesivumelwano owasenza sokuthi uyonikhulula. Kodwa izizukulwane zenu ziyohlabelela sezibonga uJehova ukuthi wasikhulula. Uma senikhululekile, izizukulwane zenu zoza phambi kukaJehova njalo ngeSabatha, zifike zihlabelele lesihlabelelo. Kunina lesihlabelelo kungesokuzila nokukhumbuza uJehova, kodwa izizukulwane zenu zona zobe sezibonga zidumisa uJehova. Batabami, ngemthandazo yenu uJehova uyokhulula lonke izwe lase-Afrika. Angeke iSouth Africa isakhululwa ngegazi. Abelungu bovele balibuyise kini izwe, bengazi ukuthi lokho bakwenze kanjani. Yikho ngithi zasibheka zijabhile zingenakusho lutho, nokuthi sabusa phezu kwemizi yabo echithekileyo. Lamadolobha koba ngawenu. Kuza isikhathi lapho lezi zindlu zabelungu zohlala nina." Uthi-ke uShembe, "Noma senikhululekile, ningayeki ukuthi njalo ngeSabatha nihlangane nisihlabelele lesihlabelelo, ngoba abantu basemhlabeni bohlaba izinkomo bephuza amatshwala, bezibonge bona bethi bakhulula lelizwe. Kodwa nina nobe nazi ukuthi lelizwe likhululwe nguJehova ngomthandazo wenu nangokuthanda kwakhe." Le ncazelo ngomthandazo weSabatha ngayizwa eminyakeni yo-1965 ngihlala eThembalimbe kwaMthethwa. Kwakukhuluma amakhehla alapha eThembalimbe. Elinye ikhehla lathi, "uShembe wenza isivumelwano noJehova entabeni yasenhlangakazi ukuthi ngomthandazo weSabatha uJehova uyosikhulula." Kulapho leli ikhehla elathi, "Wathi uShembe, kohambe kuhambe onke amadolobha libala impangeni netheku abe ngawabantu abamnyama, nokuthi abelungu bothuka sebelibuyisile kithi izwe bengazi ukuthi kwenzeke kanjani. Yikho uShembe ethi sabusa phezu kwemizi yabo echithekileyo." Lokho amakhehla abekukhuluma kusasele iminyaka engamashumi-30 ukuthi iSouth Africa ikhululwe. Inkosi kuselokho enikuzwini.